Sekwemina ophethe la, imina manje malume. Hayi. Yini wahamba udelebhela nje sibona. Ayikushubile lela jela, ayikushubile. Hayi, ayikushubile. Siboshwa. Hayi. Hamba siboshwa. Hamba siboshwa nje. Siboshwa sifishane kanje sona sala. Yabo lento yokuganga ayibuyiseki. Phathi siboshwa. Phathi. Wasibona ke siboshwa esifishane kanje. Awu abantu manje babethini mfana? Wena uyofela la mfana wami. Ungaphinde ugange. Isiboshwa esingaka esinami sesiboshwa. Wangidusa Hey, aba aba. Wangidusa mfuna nje ngikutshela. Shwele wena phoyisa ha. Baba sithini baba usuyahlanyani baba? Hey baba, le mbizi ngifuna imashile namhlanje ngoba mina ngiyakhetha namhlanje ngiyeqa njengemvu sibayeni. Angithola impahla ngifuna imashile namhlanje. Okokuqala wathi ukhipha le yaphuma inesihlama wangixeka lo mjita engangimashisela yona. So ngifuna imashe namhlanje. Hayi, khathele wena baba. Hey baba, wena usuyagoloza wena angazi noma ucabanga ukuthi leyo uniform yakho ekwenza ukuthi uvuleke la imini ophethe la khalisa ami isicathulo. Wena ungabe ungijwayela amasimba wena. Hayi. Wena usunawo lo msimba wakho lo. Usunawo lo msimba wakho lo. Ngifuna imashe baba. Vandag. Hayi. Siwe isitori sakho noma kade waboshwa wena. Sithini baba isitori sakho baba? Yabona mina Vandag ngoba ngila ejele. I-enge yangenza lokho. Yabo. Sure. Ngoba ngathola abangani abangekho right. Besigange emphakathini sigqekeza emzini abantu. Akuphelanga lapho. Ngatshiya ngabulala nomuntu futhi. Ya vele wena sakho sithini isitori ngoba usula vele. Hey, mfethu mina into eyenzeka mina mfethu yabo. Abantu besifazane abangani bami mfethu babe nomona. Abanye abantu besifazane babegcwele ngami. So into eyenzeka babaleka kumina yabo. Angaka amakhelwane ngeqa kuyashaya inkomo. Hayi bufethu. Eh, wena mfethu, into Inkomo. Angazi ukuthi mfethu babengishaya ngomuthi yabo leyo nto. So Inkomo. so mina mfethu ngahamba yabo. Maka usho ngishandisi yakho ayiphumanga inamazenze. Hayi bafana. Ngaye umuntu mfethu obonisayo yabo but Sure. uma ngishaya ngomuthi. Mina ngabe ngihamba uthatha isibhamu ngiphoyisa ngangishaya. Eh mfethu. hayi. Abo five. Ya ngiyakuzwa. Kodwa mfethu la khalisa isicathulo. Akushintshi ukuthi warepha inkomo or wenzani khalisa isicathulo la. Uzothobela wami umthetho. Yezwana ngini baba. Akube njalo. Ngifuna imashike. Yabona mina Fanda ngiyagate namhlanje ngiyaphuma. Oh, Le mpahla le ngifuna endunu ngifuna imashike. Uyangithola? Ngiyamasha mina namhlanje. Awubethi wangishiya njalo mfethu. Baba, ngiyamasha. Afika ngedwa. Le phoyisa lisalele la. Hey baba shut up uzongivusela iphoyisa baba wafika wedwa la. Shit. Urepha inkomo zabantu baba. Awuyisho mfethu. Phoyisa! Phoyisa! Phoyisa kanje! Phoyisa! Ukubophela intambo egazini. Liphi lela gosha leli lakhe ehlala endlebeni? Ake uma yonke insangu yami esifubeni hawu. Awungiphi iqosha lapho mfethu ubhebe ngeke. Uyobona uma Ugijimisa ngaka. Ngikhuphula phoyisa ngeke phoyisa. Angeke. Ngisawazi uDecember ngibhizi ngikhamisile lapho phoyisa. Asambe ngeke. Hayi ngeke. Asambe ngiyokubopha Hayi ngeke. phoyisa ngeke phoyisa. Ngekho ngekho Ngeke ngeke. phoyisa. Iqosha liphi mfethu? Ngeke phoyisa. Sabe. Uyikhiphe insangu yami mfana, yes. Umphathi fanele ayazi le nkinga le. Wendoda, niyelani waphume la. Phoyisa, phoyisa. Yes. Phoyisa, phoyisa, phoyisa. Eh wabuya. Yabona ngabe usuphumile la. Waphinde wabuya futhi. Umine ngiphethe la. Uyasangana unathikwa uyahlanya kwami la khalisa mstars. Baba, mubona ukuthi unenkinga la, woza nibhede sigwazana.